Sikananti ke udaba njengamanje sibheke khona ke kona kuyona iRoyal Family noma Royal House yesizwe ke samaZulu. Kuleli sonto elidlule ke noma mhlawumbe lamasonto ambalwa adlule uzokhumbula ukuthi kwaba khona ke bathi court hearing eyenzeka khona ke iSupreme Court of Appeal eseBloemfontein eFree State. Kuyo bekhona iphakamiso ezikhona lapho khona ke umongameli wakuleli ke umnomzana Cyril Ramaphosa aphoselela khona inselelo isinqumo esaqhamuka nojaji uDavis kuyona ke inkantolo ephakeme yasePitoli lapho khona ethi khona ke cha umongameli ngathi akayilandelanga emigudu efanele ngenkathi ezokhipha ke isitifiketi soku bathini acknowledge inkosi yesizwe samaZulu inkosi ke uKing Misuzulu kaZwelithini. Kodwa kusenjalo ke akhona amalungu omndeni aseNdlunkulu athi cha bona abanayo inkinga neprocess ekhona njengamanje makuza ekubeni ukubeni khona kwenkosi uMisuzulu nokunikezwa kwesitifiketi. Kodwa bona bafisa ukuthi kukhulunywe kakhulu ngenqubo yasekhaya neyesizwe yokukhethwa kwenkosi. Ngiyafisa ukuthi ke ngazi ngempela ukuthi ke simamaphi njengamanje ukuthi inqubela phambili izoba njani. Njengamanje sixhumana ke naye ke umntwana uThokozane Zulu okhulumela ke yona ke iNdlunkulu. Asikubingelele mntwana la ohlelweni. Mangibingelele Khathide, ngibingelele nabalaleli bakho ekhaya, kepha bese ngiqondisa la ukuthi kangikhulumeli yona iNdlunkulu kaZulu iphelele, kepha ngikhulumela uhlangothi lweNdlunkulu olweseka iNgonyama uZonda Magwala eyaqokwa iNdlunkulu ngokwesiko yafakwa esibayeni eside. Xa ngingavuma lokho ngabe ngidukisa isizwe. No. Nabalaleli. Yeah, sixolisa kakhulu Mageba ngokuthi nje kuphambana inkomishi lapho siyabonga ukuthi ke usilungisile. Ngiyathathola istatement lana esikhiphile lisonto edlweni lithi cha inkosi ekhona njengamanje nina nifisa kubuyelwe emuva njengamanje kuyobukwa inqubo yomndeni. Angaba khona ama processes ensene waqalile ukuthi umndeni awuhlangane ubuke umthetho nesiko nosikompilo lasekhaya lokuqokwa kwenkosi. Khathide, ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngiyafisa ukuba ngibabaze futhi ngikhuza umuga ngenkulumo kaMfundisi uButhelezi ayethula emagcekeni enkantolo, inkulumo enenhlabathi nelishwa nxa ethi iNgonyama uZonda Magwala kaZwelithini kanye nomntwana umbonisi kaBhekuzulu bathatha amachansi ukuba bayovikela ukunqoba kwabo abakunqobayo enkantolo enkulu ePitoli, kuze kube ukuthi ke umongameli nomntwana iNdlulamethi badlulisa icala ukuba liye enkantolo yokwedlulisela kwamacala eSupreme Court eBloemfontein. Umbuzo ongathi ke ubani othatha amachansi phakathi kwabo bonke, ilo owahluka lecala waseledlulisa noma ilo oyozivikela? Khathide ke umlando uyasiphoqa kuba semelane nalenkulumo lena kaMfundisi Buthelezi. Masingakwenzi lokho sibezivumela ulimi lwesiZulu baluthi ukhona lizala umlotha, kepha ke kasikuvumi lokho. Zalwa amakhosi, zalwa zinsizwa zamakhosi, siyizizukulwane futhi zawo amakhosi. Inkulumo enjengalena ke Khathide iwukuxamba nokuxhomondela okulishwa ngoba kukhombisa ukuthi uMfundisi Buthelezi ongqongqoshe wezokubusa nokubambisana esifundazweni sakithi indaba zobuholi bomdabu uchemile. Umbuzo ngothi ke ukulungele kangakanani ukuba asingathe imbango yozobukhosi esifundazweni sakithi nxa ukuthi ukwazi ukuthi eye lapha eyothatha inhlangothi engalindi ukuthi kuze kuphume isinqumo senkantolo. Kumele kukhumbuleke lokho ukuthi phela akaseyena undunankulu, useyindoda nje yakaZulu, akakwazi ukuthi engene endabeni zesihlalo sobukhosi. Othatha amachansi nguye. Ngiyabona ukuthi isivamile nje lento ukuthi bebaningi
abazenza umntwana wakaphinda angene. Kepha umehluko wakhe yena ukuthi uyazalwa lapha ekhaya. Wayekwazi-ke ukuthi-ke engene ngembobo yenalithi enze okungafanele noma-ke naye sasingamyeki asemnqanda. Kuyoba ngcono-ke nxa nalapho ayihambile ayingasebenzisanga imali zabakhokhi bentela ngoba lokho kudinga ukuthi bakulandelelwe. Umqoka futhi na ukuthi undunankulu ethatha isinyathelo ngalokho ngoba ukhombise ukuchema. Ngaleyo ndlela wayikhipha wayigumula isigqoko sokuthi ungqongqoshe. Siyafisa-ke ukuthi simkhumbuze yena siqu sakhe ukuthi lesi sihlalo lesi ngeseyithukuthuku, isihlalo sosizi lesi, isihlalo segazi, akuyona ipolitiki. Lokho engikushoyo ngikhumbuza-ke amazwi akhulunywa iNgonyama mhla iphuma esibayeni ithi lesi sihlalo kakusona esama-briefcase, kakusona esoplastiki abamnyama, kakusona isihlalo salabo bafakwe imali emankwahleni. Siyamkhuza-ke ukuthi ake siyeke nje njengendlunkulu senze into zakwethu ngoba nabo kaButhelezi sibaphazamisanga benza okwabo base bakhipha incwadi ethi konke kuhambe kahle. Ngifisa-ke ukuthi-ke ngibuyele lapha ukuthi isigaba esikuso ngekhathi usuchaze kahle ukuthi kwakuphume isinqumo enkantolo enkulu ePitoli esasithi umntwana uMisuzulu indlulamithi yayingahlonziwe ngokusemthethweni. Ngaleyo ndlela-ke ukuhlonza kwayo kubeka eceleni nesitifiketi siyadatshulwa. Lokwaphoqa-ke ukuthi-ke udaba-ke beledlulise qala umongameli naye bese yalandela. Inkantolo-ke yayithe udaba malibuyele ekomitini labaphenyi elalobunjwa ngumongameli. Base bezidlulisa-ke icala. Ngaleyo ndlela thina kasikhulumi ukuthi udaba malibuyele ekhaya. Isizathu sokuthi kunesinqumo senkantolo eyathi nxa ilicubungula udaba yahlonzwa ukuthi ukulibuyisela ekhaya ngeke kuze kusize isimo udaba lonakale ekhaya. Ngaleyo ndlela-ke kufanele umongameli engenelele enze lokhu akuphoqwa umthetho ukuthi ebumbe ikomiti labaphenyi bephenye udaba bese bebika ngokusemthethweni. Uma kungenzeka mhlambe-ke inkantolo yokudluliswa kwamacala i-Supreme Court of Appeal ithi yona noma ikhipha isinqumo sekuthi mhlambe ngibuzele ephuzwini Mageba lokuthi omunye umuntu angafisa ukwazi inqubekela phambili ethi cha iyaphikisana nesinqumo mhlawumbe sasikhona sase Pretoria High Court bese kuthiwa cha no okwaqokiwe kwasekuqaleni umongameli kuyaqhubeka. Mhlambe ke ukusukela manje noma ukusukela lapho niqhubela kanjani phambili ngoba kuyavela ngasohlangothi nje ubuchaza nje manje Mageba ukuthi inkantolo ayishongo ukuthi ayibuyele ekhaya yathi umongameli akakhe lona ikomiti elizobuka lesi simo. Kodwa mangabe i-Supreme Court of Appeal ingakhipha isinqumo esihambisana mhlambe nani applyele kwasekuqaleni kuzoyiwaphi kusukela manje kuya phambili? Siyakholelwa kakhulu kwithimba leNgonyama uZonda Magwala, ithimba lakhe labameli abamkantshubomvu ukuthi nenkantolo yokwedlulisela amacala izoyivuna iNgonyama. Siyokhumbula ukuthi nalo ijaji uDavis ePitoli lalinqumile ukuthi umongameli nomntwana uMisuzulu indlunabethi isiyabanikeza nje nabo ithuba lokuba mabadlulisele icala, kepha awekho amathemba ukuthi inkantolo yokudlulisela amacala iyofike ibavune. Njengomunye-ke walabo ababethamele lona icala enkantolo ngikhona, mancane amathuba ukuba inkantolo edlulisela amacala ingavumelani nenkantolo ephakeme yasePitoli. So khuluma nje ngezizathu engathinti umthetho. Izizathu esithi owayilandela wabona ukuthi cisho zonke inhlangothi
zayiphikisana kokuningi phakathi kokunye okumqoka kakhulu ukuthi ngobani indlunkulu yakhiwa ngobani endlunkulu abanelungelo lokuba baqoke inkosana ngokosiko komkankosi kuyindlovukazi iyiphi okuyiyona esesigabeni sokuthi ingazala inkosana kaZulu. Baningi amaphuzu okwakuphinyiswana ngawo ngokwesiko ngokuqonda ke ukuthi ke amajaji kabazona izazi zesiko akulula ukuthi enqume kuwo wonke lawo maphuzu njengoba asala elenga ngalo ndlela munye umgudu osilele ukuthi kuyiwe ekomitini yokuxazulula wonke lawo leyo mbono leyo ephikisanayo ngoba nxa uyibuyisela endlunkulu usho ukuthi lo daba loqhubeka ingunaphakade masithokoze Khathide. No Makeba kuyezwakala siyafisa ukuthi ke nisinikeze ithuba uma kuloko kuhamba leli cala mhlawumbe siloko silalela mhlawumbe nenqumo ephuma khona enkantolo kodwa nje kafushane Makeba ngiyafisa ungidlulisa ukuthi ke ngokufanele kwasekuqaleni kwakuyiziphi izinto kwakufanele indlunkulu izilandele ekhethweni kwenkosi omeqokweni kwenkosi mhlawumbe kafushane nje Makeba bengicela ungidlulise lapho. Okwakufanele kwenzeke ukuthi uhlangothi olufaneleyo noluqondene oluyindlunkulu okulukhalo lesilo sakwakhetha umthandayo ubhusho amadoda luqale uhlelo lokuthi kuhlonzwa inkosana kepha naye ubhusha akaqhibukanga etsheni unabafowabo kwase kudinga ukuthi ke nxa sebehlanganisa amakhanda bese bethi bafowethu ake nisibukiseni lolu daba nxa bethanda babengahlonza ngokuthanda kwabo nxa sifika thina esingabakwabo endlini sibatshene ukuthi kanenzanga kahle nxa nenze kanje bese emva kwalokho ke siqala kudaba luyachitheka kuyaxoxiswana ngokomlando nangosiko luye kaminya abantwana bakaminya befike nathi nxa sinenzanga kahle besipaqwade besikanenzanga kahle bese luchitheka ke lungena kuzo zonke izindlu zobukhosi kepha lokho kakwenzakalanga sabona kusetshenziswa ipolitiki kuyohlonza abangafanele njenganamhlanje nje sisenkantolo olunye lodaba noma lwamaphuzu olubaxakile yilo lodaba langomhlangano lomhlangano wangomhla zili-14 kuNhlaba ku-2021 ngoba lalungexhakanga ngokwesiko kepha okunye okumqoka ukuthi nxa ingonyama isiguqile umdlokombane ngubani owakhipha ihlambo likhishwa inkosana sonke ke sabona ihlambo likhishwa ingonyama uZonda Magwala ilikhipha kwakhetha lapho ingonyama eyayiphumelele khona nalo zonke insiko ezikhona ukugezwa kwezigodlo nokunye okukhulu kakhulu okwaqokothisa yonke leyo minxa eyasilandeliwe kwaba ngokufaka kwayo uZonda Magwala esibayeni esikhulu esibayeni sasenyokeni okuyisibaya sokugubha nokugida imikhosi yesizwe sikaZulu. Makeba no kuyezwakala so lokho silandelisisa lelo daba nomdidiyeli wohlelo uhleli phezukwalo so lokho sibhekile nje ukuthi kuphi ukuqhamuka siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Angithokoze kepha sengiphetha umsakazi unodaba olusikhathazayo ngokwencwadi njobana nisithumele eyayibhalwe umntwana waseyibindini umntwana uThulane lapho ethi khona umkhulumeli wendlunkulu kaZulu kakusilo iqiniso lelo naye uyayifanela nje ukhuluma egameni lendlulamithi njengoba nami namhlanje ngibe nenhlanhla ukube ngijutshwe ingonyama uyazi futhi ukuthi endlunkulu kuneyinhlelo zokuthi kasiyo umkhulumeli kuyasikhathaza ke ngoba lokho kuphazamisa inhlelo ezikhona endlunkulu zokwakha ubunye nobumbano ukuze kube khona uzinzo esihlalweni okunye okusikhathazayo ukuthi ke kuyo leyo ncwadi yakhe ukhuluma umntwana enkosi inkulumo enenhlabathi nxa ethi
kalisho lutho umphumela wecala lasePitoli kawusho lutho. Umntwana indlula methi ihlezi esihlalweni. Inkinga yalokho ukuthi kufuna ngendlela ecashile ukuba kuphehle abantu usuke udungunyane nxa isinqumo siphuma singabavuni njengoba vele singezukubavuna. No ngizwakala no sikutholile lokho sohlanganisa nathi sibone ngalothi uhlangothi ukuthi ke masibika ngalezi zitori noma mhlawumbe ngalolu daba sibika kanjani. Siyabonga kakhulu Makheba. Singathokoza kakhulu.